Mfethu kuyintokozo enkulu ukuthi osukena namhlanje sikhulume nawe after uqukule iaward ngomgqibelo. Siqale nje ngokuthi thina sithi congratulations mfethu, siyakhalalisela ngokuhle kodwa. Mawubheka mfethu ukusuka emuva nje uyiqala le ndima yokuthi wena ube ureferee. Wawuzibona yini uze ufinyelela kulezinga lokuthi uzuthole iaward as ureferee of the season? Ngelazi mfethu ngazibona ngoba mawuqala into noma udlala ibhola noma ngabe udlala siphi sport nje uyayube nesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngifisa ukufika la okanye ngifisa ukufinyelela la kule zinga uma ithalente noma ikhono lami ngilivuma kodwa ke bengelula kuze kuzofika manje yafika isikhathi la uyafisa khona ukuthi ngabe ngishiya phansi kodwa into uma uyiqhuba ngothando la kuthiwa khona lakho khona uthando nendlela ihleli khona ngangiyibona mfowethu ngifinyelela nje izinga futhi ngiyabona ukuthi angeke ukugcina la kuyona lezinga. Yes, mhlawumbe masibuya nje sihlehlela nje emuva mfethu ehambweni lakho siyazi wena njengomuntu wangala ezingolweni ekuthiwa ukhulele eMlozane kune indawo ezingala kwezingolweni kuyindawo ezasemakhaya eziphethwe amakhosi into eba impumelelo nesuccess ifika kanzima endaweni ezike kanjalo kuwena ibe njani nje ijeni yakho usakhula mfethu kuyona nje le ndima yokuba ureferee? Okay ngibona ngombuzo indima yami okuqala ngikhulele eMlozane endaweni phansi enkosi Mafundla endaweni ezinhlakashana ayibanga lula okuqala ngangikade ngugolkeeper weteam yakuthiwa i-Two for Joy ngala emakhaya abaningi bakozingolweni bayazi. Yes. Basuka lapho ngajoyina ngala iqembu lelo. Ukusuka ekudlaleni ngendlela engangidlala ngayo ngishintshela ngala ku-referee akuzange kube lula kodwa ke mase ngingenile ngaphakathi ngikwazile ukumuva ngoba phela akuthina sonke esophethe kwisport esophumelela ngokusidlala abanye kumele badlalise ijeni yami kuze kuba manje ibimnandi kodwa ibingelula ngifuna ukuqamba manga ibimnandi kodwa ibingelula kodwa ke ngentsisekelo nothando nayo yonke into ngigcine ngifikile khona la mfethu ukukhuphuka kanje kwakho bakhona mfethu abantu oke abakusizile ukuthi ke ukwazi ukufinyelela siyazi ukuthi mhlawumbe thotho omunye uyena uyazi lapho ukuthi monga apply kanje ungaze ugcine ufinyelela ungena ko PSL uapply kanje bakhona yena abantu abakusizile kuhambo lakho la referee? Kuhambo la referee mfethu uhambo la referee uhambo wedwa uhamba nabantu abaphethe ibhola kusukela kwi-local ezimbolweni kuya ku-region ogwini kuya ku-province eKZN kuze kufinyelela ku-national South Africa yonke. Uhambo lwakho lwe-referee awulihambi wena baningi abantu abadlalile indima baningi abantu ababe nesandla esikhulu futhi nje baningi mfowethu ngoba i-workshop yami yokuqala engayihamba ukujoyina i-referee ibingo-2008 yayisezinqoleni ngamasipala so conductor ubaba to uMike Ngcobo elandelayo futhi i-regional workshop futhi conductor uyena futhi baba uNgcobo yayisemagidi so baningi abanye abantu ke abangenelelile ke balekelela ke nokushintsha kwabaphathi yazendaweni ukuhlele kushintsha abaphathi ingene laba ukushintsha abanye laba baningi kakhulu kuze kuzofika kusigaba se-region baphethe ubaba uDwayisa ngaleso sikhathi okuyena futhi naye wangeseka lapho nalapho sadlulela phambili ku-province ngaleso sikhathi eyiphethe ubaba uCB Khumalo semfika kwisigaba se-province so baningi abantu abangenelelile mfethu baningi mfethu angeke ngisho ukuthi imfethu baningi abantu abangenelelile. Yes, so ke mfethu ke kube njani nje ekhaya mfethu after sowubatshela noma sebekubona kwi-TV mfethu uqukula sowubuya ekhaya na sowubuya wena uzobakoba nje emakhaya mfethu injani happiness nakumndeni nje ekhaya?
yazi mfowethu ngizokutshela into mhlawumbe ongeke uze uyikholwe. Yabona ngabatshela ekhaya ukuthi nginominathiwe yeso. Ukuthi nginominathiwe ngabatshela. Yes. Kodwa ukuthi ama-award abenini anina zange ngibatshele. Kuthe nje ngesonto siku lama-award. Yes. Babona amazi 6 o'clock ngiphuthuma i-remote bese nganganiki umuntu i-remote. Mase ngiyahlala nje ngijamela. Ase ngiyavula nje ngiyajamela. Andibabengazi ukuthi kwenzakalayo. Ngithe mase kusondela ngabatshela ukuthi hayi kahle namhlanje siku lama-award. Thina ke sala omama basemakhaya abangazi-understand ngalento yama-award. Yes. Yabuya-ke yonke ifamily ezohlala yabheka. Kwathi makubiza igama lami. Ngezwe ngabo ukuthi khona wena. Okukhombisa-ke intokozo nenjabulo. Yes. Ekhona phakathi kwabo. Abafethu kuyinto enhle leyo futhi nencomekayo ngana kwethu ukubona umndeni kwawona nje ekhaya ukweseka mfethu. Siyazi mfethu ukuthi ke wena njengomuntu oke wadlala ibhola waseke umuvela la ekubeni ureferee kunezinto kuyibone nawe ukuthi hayi ebholeni lasemakhaya mhlambe kuba khona la lisaleleka khona ekusupporteni mhlambe uyayibona yini ikhona indlela okubona ukuthi mayingasa kwenzeka ukuthi nokuthi endaweni yangakithi ibhola la khona lingasimama and bakhona nabadlali abantswembu khona futhi ibhola lasemakhaya liyadinga ukwesekwa ukuqala nje. Ibhola lasemakhaya abadlali emakhaya baningi futhi abangenza imali ebholeni. Yes. Kodwa ibhola lasemakhaya ukusekwa kakhulu. Futhi kudingakala ukuthi emakhaya kube khona abantu abazoba ucoach. Ama-team angaziphatha ngoba into ebulala ama-team kakhulu ile yokuziphatha. Abafana uthenga bakhipha iclub yabo kodwa baziphethe. Yabona into ebaleka kakhulu ibhola lasemakhaya lifuna ukwesekwa kube khona abantu abawu-coach nabazophatha ama-team. Loqala-ke ibhola lasemakhaya inyakazi kodwa ngingakusho ukugcwala umlomo mfowethu. Ebholeni lasemakhaya baningi abadlali. Yabona ngikhula ngibuka ibhola kunabadlali engiyaye ngithi ukuba babedlala ngesikhathi samanje abayithola impumelelo emakhaya. Yes. Okay, so ke mfethu ngokuhambo lakho njengana kwethu uzibona ukephi siyazi manje ukuthi use stage stephini mfethu esikhulu kakhulu and futhi nathi sab iKZN siyaziqhenya ngawe isi South Coast siyaziqhenya ngawe ikakhulukazi mina ke ngisuka kaShali ngiziqhenya kakhulu ngawe mfethu ngoba uyimele indawo yakaShali indawo yasezingolweni uyimele mhlawumbe mfethu in future nje uyazibona usukile la yaphesheya mfethu uye somewhere ngokwezinga lobrefli. Hayi mfethu ngoba ngipassionate futhi nginothando kulento le. Ngiyazibona ngihamba ngifinyelela la inkosi ngafisa ukuthi ngifinyelele khona. Akukho la ngizilimita khona mfethu. Ngiyafisa mfethu ngiqhubekela phambili kakhulu. Yes. Hayi ngiyafisa mfethu. Futhi ngithi ngamandla kaThixo kuzokwenzeka khona ama-AFCON khona ama-World Cup inkosi mayivumela sithi umuntu uzofika ngiyabona lapho. Na kanjani ngane kwethu kukhona umdlali ke osekhaya mhlambe yena socabanga ukuthi hayi ngeke indaba yebhola lami ngibone ngathi liphelele endleleni mhlambe khona amazwi ngamnikeza wona mfethu ukuze anga give up kwikhono lakhe. Bona mfethu ebholeni noma kwi-sport nje yonke into e-sport kumele ufunde ukubekezela uyithande into oyenzayo uhleli futhi uthole indlela yokuzikhuthaza wena ukuthi noma ngabe isimo singanje namhlanje kodwa ekugcineni ngizoyenza lento futhi impumelelo izofika yonke into kunesikhathi sayo. Kodwa nje akekho umuntu okumele abheke emuva okanye azibukele phansi. Yonke into isikhathi sayo. Akekho umuntu okumele abheke phambili. Ku-sport kuyaphileka bayaphila abantu. Lawo nje amazwi ami futhi.
Ngane kwethu no thina ke siyakhalalisela kakhulu mfethu ngokuwina kwakho iPSL Referee of the Season. Ngane kwethu sikufisela ukuthi ngathi ohambeni lakho ungaqhubeka futhi uwine amanye ama awards uzufinyelele nala wena osifisa ukuthi ufinyelele khona sithi halala ngane kwethu. Hayi ngiyabonga Mvelase, ngiyabonga umkhaya wami mfethu, ngiyabonga kakhulu ngokungikhalalisela mfethu. Ngibonge nokubanakeli bakho. Ngibonge nabaphathi besiteshi, ngiyabonga kakhulu mfethu. Lowo ke insizwa ke iyakwaGasa esikhuluma naye ewine ke iReferee of the Season. Sikhuluma naye emsakazweni wakhe Intokozo 101.2 FM. Sikhumbuzo Gasa, mongaya nje kuma social media lapha uzoyibona lensizwa itrenda ngokuthi ke iwine iPSL Referee of the Season award lapha kade ke kunama awards akwa PSL. Sikhuluma naye kwintokozo 101.2 FM. Nanguke usijava usho kamnandi uthi ke confession.